Nibingelele nginamukele kuThabizolo-TV. Sicela uma umusha kule channel noma uqala ukuyibona, sicela ucindezele u-subscribe button ukuze uthole zonke iy'ndaba. Umculi kaMaskandi uKhuzani Ndlamlenze Mpungose usememezele ekhasini lakhe ku-Facebook ukuthi kusukela ngonyaka ozayo emcimbini wakhe obizwa Gcwalisa ngeke kusangena ngama-views ka-YouTube. Uthe sekufikile kuye ukuthi u-YouTube uyawadayisa ama-views ngamanani aphansi. Ngokophenyo alwenzile, zikhona izitolo za-online ezingawadayisi ama-views, kodwa u-YouTube kuthiwa iyona ndlela owenza ngayo imali lena ukudayisa ama-views. Lezi ndaba zivele ngemuva kokuba uSminoff eshaye 1 million views ngosuku olulodwa ekhiphe i-albhamu yakhe esihloko sithi Rush Hour. Le albhamu kaSminoff yenze kahle kakhulu, njengoba ku-Spotify yathola ama-streams awu-400,000. Umlando-ke lo oqoshwe uSmiramira inkosi yogoloko. Yize kunjalo, izinamba zikhombisa ngokusobala ukuthi abathandi bomculo bayithokozele i-albhamu kaSminoff. Kepha uNjoko kanye negidangoma likaKhuzani okumfowabo kaKhuzani uThibela ukholelwa ekutheni uSminoff wathengile ama-views. Ngampela umona yifa leziwula. Umbuzo okhona ngokuthi abaculi hlezi bekhipha minyaka yonke, yini mase uSminoff enze kahle engabongela ukuthi wenze kahle, kepha kuqhamuke nobufakazi obungaqinile? Sibonge, sihlangane ngokuzayo. Ungashiya ukuphawula kwakho ku-comment section.